Abantu bayagula. South Africa siyabingelela nganza kwethu nibele umduduzo ngamkhwanazi sinibele ngaphansi kwengosi yethu esihloko sithi abantu bayagula. Siyacela ke nawe lapha ekhaya kongaka subscribe uma ufisa ukwazi ukuthi kwenzakalani nezweni ngezifo kwahlukene. Ungangena lelo page lethu lapha ku YouTube ungene usubscribe ulike yilapha enizokwazi khona ukuthi ke nibone lezi inkinga ezibhekene nabantu uma ngabe sithi abantu bayagula. Nawe mhlambe kuzokwazi ukuqwasha nokunderstand nokufunda mhlambe ukuthi kunezifo ezikanje ziqhamuke kanjani na. Yini mhlambe mangabe sezikhona ongakwazi ukuthi usukume uyenze mhlambe uzokwazi ukuthola ukwelapheka. Namhlanje ke sinomfethu ukozivakashela naye la onenkinga ke akhala ngayo acela ukuthi asizwe ngayo kule ngosi yethu ethi abantu bayagula. Sawona mfethu? Yebo bhuti. Kunjani ba? Ngiphilile ngezwe kwami. Ngiyaphila mina uthi igama bani? Usabelo kaZuma. Zuma. Zuma. Awumshukiye Msholozi? Yebo. Ngisenkandla endaweni yaseNtini. Endaweni nje lapha ene plus lomnungu okuthiwa itiye. Okay ba. Ngaleyo ngetiye nje indawo ngale. Mne wethu. Nakho mfethu sikubona sebusweni nje kungahambi kahle. Kwenze njani ba? Sekuyisitori esithanda ukuba sidinyana impela ngoba uqala wayo lento nami ngangitshela ukuthi into encane. Ngoba la not ukuthi mhlawumbe ngawa noma kwenzeka noma waba nokushayela khona nje ukuthi into eyitshela ukuthi inalo ukuqhumelana komhlathi ulo usebenzisa umhlathi njengoba usukudla kanjalo kanti akuyonakala ngalezo ikhathi inkinga yami yayingihlupha wamazinyo ke vele kusho ukuthi lo wawu right umhlathi wona wawunenkinga ukuthi ubolelwa amazinyo kusho ukuthi ngibuyisela kiwo lo ovela usunale inkinga yani usunale upain ekhona noma ngiwusebenzisa yabo hayi kushuthi ngitshela ukuthi hayi into izohamba iphele kanti kuyonakala engathi kunegazanyana elalo chitheka la kushuthi liyanda ladilingana la ethanjeni ithambo lagcina la mushakala nje lahleka ngoba ngathi mase ngisukumela uqala ngisukumela ngayisukumela ngiKing Edward Hospital bathi mangifika kibo bathi bona ayingeke lento yakho vele wahlala nayo kakhulu so manje isimo ilimoshile ithambo abasenayo ichoice enye ngaphandle ukuthi nabo lento bavele bayihlinze bakhiphe le ndawo le esimoshakele futhi bangenzela ke ama appointment akhona operation nami ngokuthiswa yilokho ukuthi ngizohlinzwa ke manje ngaqala nami ngehla ngenyuka ngabheka idindeni ngathi mhlawumbe bayoqhamana nomunye umqondo hayi naba vele beduke kakhulu nabo baqonde kwamanye amazinyo ezinyweni lali ngenhla kwakhona babona linembojanyana ngala emasayidini bathi ngenze kube idalwa yilona lelizi base bethi ke bazolikhipha bese ngibuya kubona after 3 weeks hayi ngabona ukuthi hayi ngathi baduka kakhulu ke bona kodwa manje odokotela bafuna ukuphikisana nabo bawenzeke lokho bakhiphela balikhiphele lelizi abuya after 3 weeks kwanje kunjalo nje lokhu ikhula lento iqhubeka ikhula bathi babona mase ngibona ukuthi bona sebevele baduwele ezinyweni engibona ukuthi isidingo sasingeke ukuthi balikhiphe ngabuyela emumva la vele babona bachaza ukuthi lento yakho vele ifuna ukuhlinzwa ayikho enye into ngaphandle kokufaka ithense awusho ukuthi appointment vele ayingakadluli ngabuya bheka ngaya kubona bafike bayenza lo operation yabo ukuyenza lo operation yabo bathi mabeyikhipha le ndawo esimoshakele base befaka ke into kusansimbinyana sengiphile nayo nje ngoba le mangicabanga i-operation manager from 2007 into yesengikhuleni bayenza lapho 2007 waweyophela nje unyaka wakhona kuma October kanje hayi kwabanzima impela besakwenzela kodwa sabuyela iside lafana naleli kwangathi into ihamba kahle bo hlale kwathi mhlawumbe mangicabanga kulami iminyaka kulawo 2018 19 lapho yaqala into yabuya ngabona okay into manje isila shuthi lento iyaphilisana nale abayifaka nenyama shuthi yashuthi yona iseyemvelo manje qala phansi yakhula ngase ngibona ukuthi njengoba sekunje phela ngenziwa iKing Edward shuthi kumele ngibuyele kubona ngabuyela ke kubona mangibuyela kibo bafike bethi bona ifile yakho ayisekhula enalama record yakudala wena sokufanele ube umuntu oqala phansi uyabo ngiyibona ngathi izoshaya kwaphela nabo bekumele
bekuzothi meyikhona bathathe from yabo ngoba sekwabanye odokotela manje. Hayi ngakwenza bangiyalela ukuthi angiqale ngo eklinikhi yase Eddington bangenzela incwadi khona odokotela kuyona ezongisa khona. Okay. Ngiqala phansi ngakwenza lokho ngabuyela ke kubona hayi baqala ke nabo benza ama-process wakhona mangithatha ke amagazi makathatha amagazi benza ba-check ukuthi into ngabe idala yini abatholi lutho ngoba lokho bakwenze ku-game 2 okunzima la khona ngaphela uyahlinzwa la ngaphakathi. Hayi kuhambe bengenzeke ney'keni-ke bengishintsha-ke iy'bhedlela ngey'keni ngoba khona banaso lesi sikeni abakuthiwa i-RMI banesithi sikeni kuphela. Manje ngicabanga kwakuma-2022 lapho mangicabanga bangithumelela e-Albert Lithuli ukuyokwenza le-RMI scan ngoba bengisekuyona ilo ekhingedwa. Bathi mabebheka babona idate ekude kakhulu kwakuzoba unyaka olandelayo 2023 bathi ayikude kakhulu le date base bengithumelela la ku-Pixie ka-Isaka Seme la se-Pixie. But abakhona bavele bathi bona abangenza date bathi bona bawofona bona ngizoba ngifaka nje kwi-waiting list bese beyafona. Hayi kwakhona kwavele kwangenzeka ngaze kwacaca ukuthi angibuyele kibo ngoba ayitshela ukuthi lento ayilungi base bethi sekuze kwasondela le date le kwakuthiwa ngiyibalengele ngale ngoba iyayikude kakhulu e-Albert. Okay. YayingoMeyi ke yona 2023 impela mangicabanga. Hayi uthe makufika yakhona ke date lapha e-Albert iyenzeka banganankinga isike basenze. Base ngibuyele emumva base beyibukayo ama-result wakhona base bethi hayi i-operation ngabe bayangenza bona ngokwabo maye babona ubucayi bento ukuthi laphana eLuthuli kunama bazongidluliselela uthuli ngoba kunalabo ochwephesha la bakhona ama-specialist 2023 bekulapho nje koNovember bengithumelela khona. Mangifika khona bayalwenza uhlelo lwe-operation ukuthi izoma kanjani. Inkinga ke vele yangishaya ke yaseLuthuli ilo idate-ke ayifiki nje. Okay. Ngoba baqale belo benginika bewadlulisa. Khona engangithembe kakhulu nje ayelapho ngoMashi ngoba baze bangenza ngisho incwadi yelentozana i-admit yoku-admit. Ngangithembe kakhulu ke leyo. Wathi nje kusele mhlawumbe kuyiMonday kusele iMonday elandelayo kube idate yokuthi ngeke khona bafona kwathiwa hayi kubhizi kakhulu. Izathu abaqhamuka nazo ke bathi abantu ababaphusha kakhulu baphusha la abantu abathi mabethola emagazini bathola ushukela uma-cancer cause babeka lezo zinto za-spread emagazini. Babeka lezo izathu kodwa manje into engishayela unyakuze waphela okuthe ngoMeyi banginikeza appointment kona unyaka odlule 2024 ka 6 months ngabona hayi futhi sebeyangiqhelisa nje kakhulu ngeke ukuthi esikhundleni sokuthi ishort eduze kodwa 6 months ngabona umkhulu kakhulu nawo ke kodwa ngawuhlala ngawulinda ngaze ngaye wazi wafika lo 6 months still kodwa ngakuhlinza wafike kwenza into efana base bethi ngoba manje vele ngizolo ngibuyela ubala ngoba kuzokwenza into efanayo ukuthi ilokhuzana mhlawumbe kulo kuhlethiswa nje abazovele benganginikezi kwadate bona bofona bona nawe uyagamanca manje 2020 manje lokhu ulinde i-call ilo ngilinde ileyo call lutho kuzobe namhlanje isimila kodwa simile. Uyakwazi ukudla kodwa inkinga enkulu kabwayo sengizama nje ukuthi kube into nje ithamba thambile yabo engizokudla mhlambe noma ngizokuncenga okunye kube nento engasamanzi itiye kanjalo ukuthi kuzama ukuthi kwehla yogurt iparish lezo zinto nje mesha mazambane into kanjalo lokho qine nje ukwazi ukuhlafuna inkobe nje lutho ngisho iapula ngwazi ulungu inyama egcineni hayi inyama mhlawumbe ngize ngizame lokhu ngama sausage ukuthamba thambile
lokho into ekanjalo inyama nje angikwazi ngibile Ishintshe kanjani impilo yakho lento? kakhulu bhuti ngoba unyaka lo odlule njengoba ngangithembe ngangayitsheni kancane phethe ngaze kuphele unyaka itoho ngalishiya lapha bengitohoza la emtateni. Okay. Security security kwashintsha necontract ngashiya nje ngoba ngibona isimo ngeke not ukuthi mhlambe la kwawisimo sokuthi liyaphela ngibuka isimo sami Kubantu kunjani ukucwaseka abanjani bathuka uma bekubona bakujaja hayi kakhulu nami sengayiqinisa yini ngazama ukuzenza umuntu ostrong bashintsha amehlo nje mabengibona nami sekunzima yabo nje impilo kwani uyofuna itoho ngeke phela akekho umuntu ongaqashana ngigula ukhona kodwa magele le emakhaya usamile nawe yena ubesamile siyabonga vele yena umuntu nawe uhamba ushayela ushe hayi ngapha ucaba baki angiyona angikho ubuqamqamu ngakho hayi imphathe kahle impela kwenza kahle ihlale nje impela kuyena yabo phela ngibuza ngoba njalo wenethu ngizoba ngisuka lapha ukuthi abantu baya nokucwasa uhlelo lethu kakhulukazi ngiye ngifise lokho ukuthi njengoba siveza izifo kanje asibe khona esikufundayo ngazo while sisedleni ukuthi umuntu semlela athola usizo but at the same time sibe siqwashisana sifundisana futhi ukuze singabaxwayo ngoba phela uzalwe kahle urathi kakhulu kahle lento iqhamuka endleleni esangaqhamuka noma ubani nakuyena umuntu omunye obuka ngendlela esangamila naye noma enye into but ube ukuthi ke ngoba ngeke phela sibasola abantu bayathuka ngithi yabo ngoba le into abaqala nokuyibona mhlawumbe amehla ngithi yabo but kodwa ke yilokho kakhulu esikwakhayo ukuthi ne asibanikeni uthando nesupport singanicwasi singanicwaye yabo ngoba nisuke naningabantu kanti njengathi yabo iyabona phela mosibona ukucwasa kuvela kube ngathi uzenzile yabona nje hayi kuba kuhlunga kuba nzima ngenye indlela how much uma kuzothi nedudle entombini yabo nje yibona nje leyo yabona nje kunzima yabo lapha uthini uthi even etexini uthi uzohlala ufika uhlala esithini yes mhlambe umuntu intombazane iqala ithi ukuhlala kancane uthi yabona hayibona hayi ngoba ishintsha yini ngoba kunjani yebo yabona iqala umuntu ehleli naye izimo ke lezi esizama ngazo ukuthi kule ngosi yethu sibafundise abantu ngempela yabo nje nami nje nabo abancane kabi bafana ngihamba nabo yabo but sebakwazi ukuthi kubona zonke izimo zabantu yabo abangaxwayi yabo sikwazi ukuthi ke nabo banikeze uthando nesupport yabo ukuthi mfethu kuzolunga dadewethu kuzolunga ngithi yabo uNkulunkulu khona kahluleki nokuthi ukuthi sikubuke sicwase yabo kakhulu akunjalo kube ebhlungu ngempela umuntu mayekulezi isimo lezi ezifana nathi uthi yabona uyacwaseka okay ngenye indlela umnewethu ufisa sikusize ngani thina futhi ngendlela ngoba bengilo ngilandela udabaleni la ku-social media ngiyabona isenibasizile kakhulu abantu bengasho ukuthi ngizala ngoba mhlambe ngoba kwayi-Albert ngiyidubile kodwa mhlambe bengithi mhlambe nani ningangenelela mhlambe nakibo uyabo nani mawukuthi futhi ngaba nalo usizo mawukuthi indaba yabo bayibona ukuthi eyamayi abakayiboni kahle kuthiwe ziqhamuka nani futhi usizo bengacela nakunina futhi ngiyacela mfethu cela kubantu ba-South Africa nje nabo baboke ukhulume nabo ungasikhipha mfethu isikhafu ukuze babone into ekuphethe mnewethu yabo ngicela ukhulume nabo nje South Africa yonke uyicela usizo nje ngiyacela nje ukuyicelela ma-South Africa amahle nesimo engibhekene naso ungaba nje mhlampe ngathini nomqondo othile mhlampe ukuthi ngisizakale bengingacela nje ukuthi asifake leyo ngathini lo mqondo leyo ndlela noma isandla kule ndoda ingasizakala kanjani ngoba impilo yayimile ngiyayicelela ngamnina ama-South Africa amahle inamba yocingo mfethu bangakuthola inamba yocingo lami ithi 076 3428 598 iphinde mnewethu ayes iphinde bafa iphinde iphinde uyisho inamba
076 3428 598 bathola bani kuyona? Usabelwa kaZulu. Sabelo Zuma. Yebo. Yebo bafu. Yeah. Mnewethu. Yeah. Thina mfethu asinalutho esandleni. Asinalutho nasephaketheni. But ke siyasithemba uNkulunkulu. Nawe njengoba usibuke wasithemba ngokubuka kade kwenzeka nabo basuke befike benjengawe kanje bezocela usizo nabo yabo ngoba benethemba lokuthi uNkulunkulu abenze uNkulunkulu bakhe yebo yabo neplan kumanje nje njengoba uthi kade uthanda kunomfethu lo waseLimpopo mhlawumbe umbonile omncanyana ubhuti lo olenga nje into lesilevini ongazothi oh amakhwahla mawuyibheka ule eLimpopo thina sila eThekwini wacela usizo ecelwa umuntu le Limpopo sikaze siye Limpopo mina ngathi kubheke ngapha eLimpopo kaze ngibeka umqondo wami khona kodwa ke uNkulunkulu emuhle usizo uyalithola komanje noma sazobe sibuye siveze iprogress yakhe bangenele abantu ngokubuka nabo abantu into esiyivezayo yokucela usizo bavela nakuwena ke ngikuthembisa lokho ukuthi mfethu ngicela uthandaze nje masekhaya yabo inekha sokuthandaza yabo uNkulunkulu uzolakha icebo bavela odokotela mhlawumbe naye iChief Albert usangathi uyafika ekhaya ungena ucingo ngizosengizwa ngawo ukuthi awuthuleleni naku sengisekhaya sengithola ucingo kuthiwa ngize ngedate ukuthi yabo kunjalo futhi yabo akuwena wedwa kunosisi la lo benenkinga esihlathi obevela amazinyo la naye wagcina yedube ehamba wona iChief Albert yabo but ke what I can tell you now ukuthi kumanje ukuyiprocess ukuthi siyokwenziwa plastic surgery khona iChief Albert ngokuthi uze kuthina nathi sacela usizo lwavela usizo kwathinteka bona odokotela bakhona bambiza wenziwa ama test usezolunga nawe ungalahli ithemba sibaningi sicela usizo kuhulumeni impela yabo akunqamuke kunokuthi kunqamuke kwande umthamo so nje bebe kuma waiting list nje yabo ikhona ukuthi ungadiki ibala kodwa ke kuyenzeka phela ukuthi ufake waiting list but isimo secondition yakho sempilo singakwazi ukuthi sesingalinda leyo date leso sekuba bucayi inkinga ufike belapho ngoba phela isimo sibe singamile siqhubeka siyaphambili ilokho ke kufanele siyokhothamela kubona ukuthi yes namnika idate but isimo sempilo asisakwazi ukubekezela le date yabo khona mhlawumbe ningabe nikwazi ukwenza mhlawumbe nepilisi sincenge sizwe ukuthi yabo impela yabo hayi bengajabula kakhulu mfethu no mnewethu ilokho nje angazi kukhona mhlawumbe ubona ukuthi siyakushiya yabo ngafisa ukuveza hayi inkinga nje ile impela engisabhekene nayo enye enkulu inkinga enkulu nje ngibhekene nayo yebo no hayi mfethu ngaphandle mangathi akubuye kuyaqhamuka siyabonga nje mfethu nokusuka kwakho ndikuyikhandla suka enkandla nje uzofika la uzosibheka yabo ufuna usizo unethemba ukuthi usizo nathi ke osemthembani simkhonza siyathemba ukuthi uzoyakha indlela isithemba njalo futhi no siyabonga South Africa ke ilokho kungenza kwethu ke abantu bayagula amasisho njalo suke singadlali siqinisile ngenza kwethu mhlawumbe ungakaboni kusekude ukuthi uphinde ubone abantu bayagula izifo zikhona la ngaphandle ngokwehlukahlukana kwazo nathi nje sesifundile ukuthi kunezifo ezikanje sesiyazi ozineqala kanje funeka ukuthi kephi nakephi ikho ke lokho sithi ke lengosi esiyakha njengamanje eyokuthi nawe ufunde ekhaya nawe ukwazi ukuba nolwazi lokuthi mawubhekana nesimo esikanje yini ongakwazi ukuthi ufuneka usukumenze yilokho nje sikwenza kakhulu la nokulekela bonaka abantu ukuthi abalithole usizo nokubakhulekisa nokubanikeza ithemba kanye nothando yilokho nje uma ungaka-subscribe ngena ke lapha nepagini abantu bayagula maduze nje nizoyibonela nina nizokholwa nibheme nanele ukuthi masithi abantu bayagula la ngaphandle siyabonga nisale kahle emakhaya